Ya, ngifuna ukunitshela ukuthi uNkulunkulu akazalwa nonyoko. Cabanga ukuthi nizozivalela ezwe ngani nikubone lokho. Thina sisazophumelela, sisazokwenza izinto ey'nkulu ngoba uNkulunkulu akazalwa nonyoko. Niyangizwa ngithini? Angithi niyangizwa? uNkulunkulu akazalwa nonyoko. Kumele nikwazi lokho. Thina sisazophumelela. Le mithi yenu ngeke isebenze, uNkulunkulu akhona. Zonke le zinto senenizenzayo ngeke isebenze, uNkulunkulu akhona. uNkulunkulu akazalwa nonyoko. Angithi niyayizwa leyo nto? Angithi nikuzwile lokho?